yami le. Izwa imisindo yolwandle, sikhohlwe izinkinga, sibonge impilo. Joshua, mfethu, lana wena. Joshua. Yeah, mfethu, mfethu nginenkinga, mfethu. Khona umuntu othi iphara lendawo, mfethu. Aba usisi wami inkunzi. Ngakho mina ngicela wena mfethu usambe sombheka simsethe kahle. Ahambe, mfethu. Namhlanje angazi ngizolala ngidlile namhlanje, ngiyazi ngempela mfana. Ifuna lokwazi usuvele wacishe, eyi ngisazi ngizobhemani manje, fike ngiphanta imali. Uba nje engambamba le ndawo yini? Njengephara le ndawo bayangazi ukuthi ngivele ngishone kubona. Hayibo, oba sithini manje bolo, basithini manje? Lawele la ngihlanganela manje. Sanele, yena lo. Ah, mfethu, uyena. Hayi bo, wenzeni manje baba? Thini? Ufuna ungishaya yini? Ngeke ngithole bafana. Ngimdala kule ndima bafethu. Ibaba. Wena owabamba usisi waSanele inkunzi. Ya yimina, uzoyenzani baba? Yimina baba. Uzoyenzani baba? Uzoyenzani baba? Sokuthesha. Asibabili wena. Sokuthesha. Inendawo ukuthi nibabili noma uwedwa. One on one mina nje yami. One on one, ufuna one on one yabo. Ah, songena sibabili. Hey, wasijwayela. Uzobamba oyedwa la kumina. One by one bafana bami. Sohlangana endleleni bafana bami. Ngiyekushiya ukuthi Uzogcina ukwenza lo doti owenza. Bafana bami ngikhahlela mina. Hayibo. Ayafisa. Sengithe wathi sikhahlele wena. Wena thula wena. Thula wena mfana. Azi mina sakushaya manje ngabe indaba zalutho. Wena uzongayingeni. Wangizokushaya uma suwedwa. Kuzokwenziwa yini lokho ukuthi ushaye ingane? Ngoba phela uyi-out yami, sihlezi sihamba sibabili. Ibafana bami ugcina ngokukhuluma. Azi mina mfethu sangishaya manje ngempama manje. Awushaye sibona. Akuthi khona lo yabo kusabeka ngoba khona lo. Phela mfethu angikusabi mina ukuthi ukungishaya angikusabi mina, yazi nje yami angikusabi mina. Ha? Sungibamba. Sungibamba wena. Sungibamba. Wenza Sungibamba. wenza wenza. Hayibo, kwenzakalani la? Hayibo. Yini mina? Sanele, yini manje? Thina siza wena la. Ngiyasize ngawe la ukuzoshaya lephara lala endaweni. Sofundisa isifundo. Nize nile kanje pho, kahleni, kahleni. Akhumbula ukuthi lakwenzani wena. Ngiyakhumbula osingi side la. Punishment yalo. Okay, ngiyayibona punishment. Kanje, kanje. Iyayideserve. Wona. Sorry, sorry, sokubuza. Bhuti wami, uthe yini? Ungiphindele, ungiphindele nje. Yini? Punishment. Ah, alright, ngiyakuzwa nje yami, ngiyakuzwa nje yami. Ngisakho siqinile bafu. Qinile kodwa mina ngizongijwayelile. Nawe shesha pha sakho uhambe manje. Mshaye siphi? Mshaye siphi? Hayi wena mfana uyaqhubeka ngishaya. Mfana uyaqhubeka ngishaya. Shaya, hayi wena. Ilo mfana omncane. Sisale ukhakhe mfana, ngeke ungenze lutho mina nje yabo. Uzothola wena uzoshaya sakho uhambe. Ngifice ngihleli la phela. Phela size ngawe. One by one ngizonibamba. Yabo nje wena. Nansi inja bo. Naniko wena ngathi usuyalwa kakhulu kokuqala ukwazi ukudla. Vala uthule. Phela Usizobona. singaba nemigalam la. Hey, inigadeni. Hayi imigalam le. Yabona nje, yabona sister, yabo. Fanele simdisturb. Simdiscipline lo. We mama nigga like fake nigga. Ngisilona nigga. Ungazi. Amanga afuneke. Wena ukwazi ukulwa. Hayi, wenza Phela thina somtshela ukuthi aqhubeke phela ukuthi umcikizo kanje ubafo phela. Hayi kahleke wena. Yebo, yebo. Ngangijoyika. Yebo phela uzongangishaya. Niyanze. Ngiyazi ukuthi ubhuti wami umdala ngiyazi. Kahle bo. Niyanze nenzani? Nithuleni man. Kahle wena. Nithuleni no. Ncanyana. Nithuleni. Sohlangana khona naleli yaphara. Fuqa. Sambeni ba. Fuqa, fuqa ngathi niyakwazi ukulwa. Ishwapha zenu nopethu. Ngaqala ngakushawa kanje. Ngibona abafana bangazi laba. Basazongithola laba. Abafana bami abangazi. Azothi ngivele ngihambe ngiyobamba inkonzo ngoba manje ngibhorekile ngihleli ngedwa ngishawa stress. Sokuthi la bafana bangishayela ukuthi ngivele ngihambe ngiyobamba inkonzo. Ya wena sipha. Hayibo phela ungangibizi ngale ndlela ongibiza ngayo. Yona uzongithola kabona. Hayibo phela wesisi. Okay. Shintsha ubuso phela. Okay, phela siyakubongela. Awume lapho. Uqala ngithanda ngale nto le kade niyenza lapha masifanele nixoxe. Qala. Not nishayane. Cha phela mina ngiyithandanga phela le nto eyenzekile kwena sisi. wami. Okay, ngiyabonga. Nixuzulile inkinga. Kodwa nilwelani? Hayi. Cha phela ngithi phela besiyilamule le nto siyilungise bekufanele ilunge le nto. What if mephuma igazi? What if mephuma igazi sipha? Hayi. Nawe ingqondo yakho izohamba. Hayi. Besingenakuthina ukuthi uzophuma igazi. Mufane ningene. Shuthi Nizokusonisa wena- e-police station. Shuthi wena ukuyisayidi laleli yaphara. No. Angimele side la muntu mina. Sazi uma uthi ngikhetha leli la bani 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 cha. No. Mina ukuthi ukwazi angisidingi leso sidumbu lesami esisifile ngisilungisa mina njengoba ngudokotela yabo leyo nto. So angifune macala, angifuni ukuya ku-police station. Hayi uyezwakala sisi. Yes. Thank you. And futhi ngabona nimshaya not ngelisayidi. Yabona niyoze ngibonele ejele tshele. Ubani wena la endaweni? Ubani wena la endaweni? Ngoba phela mina ngikwazi la. Siyaqala ukukubona la. Nkazi gama lami. Bani? Nkazi gama lami. Ngikuzwa ngikhuluma kakhulu ba. Nkazi gama lami. Ubani? Nkazi. Angikuzwa ba. Angirobhe. Nkazi. Unkazi wena. Uyawazi ulayini wala mfana wami. Afuna ngikufake la kulayini mfana wami. Yeah. Ngikufaka la uba kade ufuna ukubamba inkunzi la. Hayi bakhona nkazi. Oba lapho. Angazi amagama. Hayi okay nje yami. Yabo into engifuna kuwena bafo. Ngifuna ukuthi ujoin i-team yami, hamba nami. Yabo laba abangishaya ngifuna ukupheya i-revenge kubona. Namhlanje mfethu. Ya namhlanje seyibamba futhi lenkunzi. Ya.